Bantwana bakaNkulunkulu, njengoba siphezu kwalento abasivela kude nokuhlupheka, kodwa wahlupheka kakhulu baba ongizalayo, ehluphekela mina nawe ukuze sikhonze entabeni yethu ngokuthula, enokuthula engenayo impi, lokho ngayo indlela ukuthi engathi angayithola le indaba engakhonza yona ukuthula, ngoba indaba le esikhonza yona ekuqaleni bisinomsindo, ibibangwa ikade iningi. Kodwa konke lokhu kwadalwa yini amaNazaretha, leya ntaba sasaphunyezwa sikubuka sodwa, sihlale ngokuthanda kwethu sesibuye ngokuthanda kwethu. Nasenihamba-ke niyohlangana nezitha, isitha-ke sijwayele ukuthi masilwa nongcwele noma ngahamba nguJesu emhlabeni, ukube isitha saqhamuka ngaphandle, isitha saqhamuka etafuleni, uJesu ayisijwayele, edla naso, ehamba naso, isona esamdayisa. Nakubona-ke lo mNazaretha akuqhamuka umuntu emaromeni osuka lapha kwemizi umuntu abudayisa uNazaretha, lo kwathi inhlo kuhamba kanjalo. Ngiyacela-ke uNkulunkulu obabankulu umqambi waleli bandla ukubani angene ey'nhliziyweni zethu, asilungisele onembeza ukuze kusasa singakhali. Kepha-ke yonke into ebona leli bandla ayiqhamuki omama, ayiqhamuki kumakhosazana, iqhamuka ngapha eDlayisutini. Futhi hayi eDlayisutini le engagcotshiwe iqhamuka kubagcotshwa. Babona bayikhala njalo ethi kubheda la ku-Frontline. Ngiyacela-ke mina u-Frontline yahamba la ukuthi ayiwakhahlela amagoli manje. Sesifikile isikhathi. Isikhathi sokunqoba leso isikhathi sokuthi silokhu sihlupheka. Isikhathi sokuthi sinqobe siphumelele sibe. Ngoba sebeyibonile lento yenu ukuthi ayikho enye into engaphandle kwalena eyempumelelweni. Nani-ke yibambeni kahle lento nezele abantu abafika babone. Yinina phela lobatshengisa ukuthi ukuba iNazaretha kuyinto enhle kanje. Yinina futhi enobakhipha labantu ngokuthi singabi into eyodwa kwayithina. Ngiyacela-ke sibe munye. Mina-ke amaNazaretha ngangingajwayele-ke nokuhamba makhandlo, kodwa ngelinye ilanga ngahamba. Uma wayethekela imoto iHips ngahamba ngawulandela umhlangano owawuya eNhlangakazi. Sahamba safika eHomies saphumula salala. Kwakhona abaphesheya-ke lapha entabeni ababelandwe yinina, baphendwa isitha somuzwa wasebuhlini. Wasangelanga ngosuku lokuthi manje siyeke entabeni kuphuma umhlangano, kwalindwa laba abaphesheya ukuthi behle bese siyakhuphuka thina. La esontweni-ke khona abantu abangaphikiswa. Abake bayibize ngey'khulu zebandla, kwaseyoyizwela-ke iy'khulu zebandla lezi ezikhona lesi sikhathi zaya phesheya. Uba bey'phumulele kahle eHomies zaya phesheya entabeni, zaseyibuya ekuyeni kwazo zathi sungaphuma umhlangano. Awusasho isikubo waphuma umhlangano, shona phansi lapha sawela umfula. Yini lo mfula abangakhona? Yini lo mfula? Umdloti, sawela umdloti, sawela ngaphesheya komdloti. Lingashiseli okwala ilanga.
sathi masikhuluma sithi ubaba wasefanele imoto kababa ijike kodwa yama khona lapho ngoba bengakejila basentabini kuyilaba la thina abasidayisile bathi umhlanganiso ungaphuma ayingakhona ukuhlupheka kaShembe eshiswa ilanga isikhathi sango 3 hours futhi ake umuntu ula kwaShembe uyofana nobaba ubaba wena umhlobo lomuntu wakuyinyama umuntu ubuntu baba kodwa ubuyela bakuNkulunkulu sama akekho umuntu ongadinwanga lapho akekho umuntu ongasasiwanga lapho base befuna abafana ukuphuma ngapha bahlasele lapho osidayi ubaba womunye umuntu ayona lento le elwa ngempi nabo befundisi babekhona bese befuna ngoba phela kwasekukwamiwa lapha lishisa ilanga ingasekho umuntu ongadiniwe sebethi abanye ayakiwe khona kodwa ngoba babeholwa inkosi yeSabatha akiwanga lapho baphuma kancane baze baqeda abantu emphumeni kwabo sabe sesingena ongifundela ngayo incwadi baba ngokuba walahlanga ithemba ukuthi sizoya kulendaba kodwa ayisangiphathi kahle sizoya endaba kodwa ayisangiphathi kahle ufunde baba lapho Philip 1:25 verse 25 uJobe 28 eufikeni wethu kulelizwe
uma usithole usungayifunda uPaul noTimotheo baba baba seFilipi 1 verse 25 Njombe we 28 uyayithola ipage 1526 Philip 2 uyayithola 1 ufike wethu lelizwe Tshela ba awuyisho kepha uma ukuphila baba Philippi 1 verse 25 uJombe uye 28 lokho nginalo ithemba leli themba ngiyazi ukuthi ngiyakuhlala yebo ngiyakuhlalela nani nonke ngihlale nani nonke kube ngokuqhubeka nokuthokoza kwini ekholweni ubaba athanga ukuthi kuyoliwa kodwa ngoba wayena lithe wayazi ukuthi uyakuhlala nabaNazaretha kube ngokuqhubeka nokuthokoza kuyini ekholweni ushembe enye into maNazaretha into engafanisana ukube ushembe ubaba wakuwo omunye wayovuma abantu bahlasele ngoba baba ushembe wasezulwini akazange ayifunele leyo nto ulwa ngowasezulwini uyabona noma uyikholwa ungabi nalo laka mayivuka ngolaka umuntu ephambi kwakho othandaza ngoba nonembeza ngoba izinto zolala nje ngokuhluthwa kwenhliziyo ube nokubekezela ngabe kuwesenza phela impi lapha ngabe phela abukho lo mNazaretha abufiki namhlanje kudala uNazaretha nakumkhulu nyaka izulu yafika impi wayeseyilamula wasezulwini wababuza babephethe izakhelo babephethe imkholo babephethe ibhamu wathi ini niphethe wathi abahamba nami abangilandele shiyani phansi izinto
ingakho sinomuze ebuhleni namhlanje. Yimi kaShembe mana zathi ngeke iliwo yinina. uShembe wasuka yedwa eNtabazo uyoliwa uyena. Wangaphela ke lapho eNazaretha ngoba sila sikhona nesivela ukuthi enokuhlupheka. UmaNazaretha eradayisa ubaba. Ngiyacela aMaNazaretha ukuthi ngangidayisi mina. Ubaba nimdayise kakhulu kodwa laba bebemdayisa babegqoke njengana ningakuthi nimdayisile abasekho. Namthatha ngelilanga namusa eThekwini. Naliyo sayinwa ukuhlalisana nabasemzini omdala. Kanti niyazi uthi wamabhalo ngithiwa kunakwazi ukuqonda la. Kodwa nina niyazi senimthathe bona useThekwini uyafika eThekwini abantu ufihla iphepha ngaphansi. Mayisayina ngaphezulu uthola ubaba ibandla uShembe yinto maNazaretha akudlalelwa kuyena. Wathi hlonina ngoba wayesazi ukuthi bekhona iphepha ngaphansi lapha. Abanye basebamba ngeimoto bethekelwe imoto. Ukudayisa umuzi wasebuhleni. Wabese babiza ke ubaba laba abahulumeni benguliza zikhonelo la. Wayibuza kanti belithi ngosayinani? Bangwankwaza. Kuba leli bandla akutona ilo muntu. IkaNkulunkulu lehla ezulwini. Ungazama ukudayisa. Kodwa ngeke dayiseke. Ngoba nokutholayo la ebandleni akuthengwa ngamali. Thengwa golide siyakela nje. Mawuthanda bese uyakuthatha, mawungathandi ungakuthathi. Kodwa ngeke ukuthathe mawungangifuni mina. Noma ngakuhle kanjani engikhulumayo, mawungangifuni, ungazange ungimukele ngaleya langa. Ngeke ukuthathe. uNkulunkulu uyiphekula elihle yileli elihambile. Elibi yileli licashela abantu wethu. Wahlupheka kakhulu babehlupheka le ndawo sesikuyona namhlanje. Ehlupheka nabo lo mNazaretha. MaNazaretha nize ngayoni lento ukuthi mayekhathala noma engaboni kahle. Angayoni lento. Ususwa ngakini ngenkani uthi ungagibela amabhalweni amabhasi uzala zokumhlangano. Uhlulwa yini ukuhlala kwakho? Uchaza ukuthi bonke labantu nalezi imoto leziyinika ngala abantu abayazi abayizelela. Usekhona abantu abezayo eMaNazaretha ningayoni lento nina. Ubabamkhulu uthi mayesezohambe sehambe emhlabeni ahambe. Uthi baze bangawufaka ukhonkolo phezu kwedliza lakhe. Ufuna ukukhula. Anabo ongoza kumhlaba. Bonke abantu bazophelela la. Lento yahlula ihlakaniphi.
ngicela ukubiza ibongo zabantu uthi omunye wayehlaniphile mangingahamba mina leli bandla leyophela yaphela mahamba wena uyalaza liqale kanjani sebeyabuza abanye bathi leyophela kanjani mabamba wena wakumfundisi uthi umfundisi anibone ningadelwa yini mina bathi abayabheka ubona izinqa bathi mfundisi sibona izinqa emva kwakho uthi lona hayi abantu Bona mayiselishiya leli bandla walishiya yedwa abanye bafuna ukubuya la ekhaya kuthiwa kuphuma wena uthanda esikhathi sakho bese ngena aba-20 mawusubuya uzokusha le wena laka labuyisela yini izama lelibonile esakeni ngiyacela ke eManazaretha ubani ningoniwa nibe bahle nina eManazaretha kuthiwa ningcwele kodwa umngcwele bosuswa yinina kunina abekho abantu abangasuka kude kangaka ebuhleni bahambe ngenyawo zabo baze bafike la bengenabo umngcwele sekuzophelelisiwa ke nje wasenila eManazaretha ukuba nemukeliswe iyibusiso ngisukuma futhi nokubonga kuyiphatha kahle kweManazaretha niphathe kahle eManazaretha kule game noma kuloko kunye ngingangaboni nipha ukuyiphatha kuyo kodwa kule game ngizwa namaphoyisa encoma ukuthi umhlangano awuzange ubasinde abenigadile ngoba uhulumeni ukhipha amaphoyisa bese zonigada kodwa ngeke sibe bahle sonke ngokwami ngiyafisa ukuthi wonke umuntu lana ahambe ephethe abekuzele kodwa akusenhliziyweni yakhe umuntu umlimi wensimu uvuna bekutshala ensimini nathi ke namhlanje sizovuna izithelo zokulunga mawukade wenza ungalungi uzovuna kona ungalungi kufuneka ukuthi mayikhuzwa alalelezwe asizange sibaleke ehlangakazi kepha sayishiya hayi ngoba singasayithandi kodwa ngoba ubaba uthi ngoba sesitholele indawo enhle enokuthula lapho siyokhonza khona ngokuthanda kwethu sikhuphe ngokuthanda kwethu sehle ngokuthanda kwethu azange siyidube yebo kwafika isikhathi wayonke into nesikhathi sayo ngoba sake saya khona sabe kwegcineni waphinde kwakhulunywa ukuthi wasobe kwaphambili
ila wakuzule wasakhumbula khona hayi ubaba unendawo la athi mayithola wathi ngiphumile eGibhithe ngiphumile ekuhluphekeni ingakho le ndawo le ngayiqamba igama ngathi Kenani ubaba ubona umfana ekhala ngaye kade ethi ushoza umfana waximba lo engasamazi bakuthini uyabona lo indaba yasebuhleni ake uyicishe le ndaba yasebuhleni into engacisheki noma ngabe umuntu ufuna ukwenza njani hayi lento yasebuhleni eyonakali kuphela uma uthi uyayicisha ivele iphambe kakhulu ikhanya kakhulu kunakuqala uyabona makuzoshaya umhlaka wani uyabona uvaleka wonke umhlaba abantu ephikelele ebushini kulo mhlangano kaJanuary bezobonga ukuthi uNkulunkulu baphilisile unyaka wonke sebeqala unyaka omusha njengoba silanda sizobonga uNkulunkulu ukuthi usiphilisile ufuna ufundele incwadi Mateyu ngithatha Mateyu noma umuzi wakhe entabeni ngisitshela uyifunde baba ublo baba wemavuso awuyibheke wena phela uyalazi iBhayibheli umuzi wakhe entabeni ngisitshela kanjalo nomuntu asokela isibani sifike phansi kwesitsha ucashe ubaba lo elimbhekisele sebudala bani baba ikhona noma ngisule incwadi iBhayibheli lami mina yisho baba iubani yona Mateyu bani Mateyu 5 Mateyu bani 5:14 verse 14 awushayeke baba nina niukhanya kwezwe nina nokukhanya wezwe umuzi wakhe wentabeni ngesitheke umuzi wakhe entabeni ngesitheke asokhelwa isibani sibayiwe ngaphansi kwesitsha asokhelwa isibani sibayiwe ngaphansi kwesitsha kodwa siyaxhonywa othini kona siyaxhonywa ethini khona sibakhanyisele bonke abasendlini kona sibakhanyisele bonke abasendlini kanjalo baba kosema kuba kancane baba khona akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ngiyabonga baba inkosi ibusise amen noma ngabe ufisa kanjalo uthi lento yasebuhleni iphele ngeke iphele ngoba lento inoNkulunkulu uyabona anoyibheka izinto ningayihlali phele nje washembe abanye babethi sidlulwe yicala banakuthina bamba nathi kodwa babethi sidlulwe yicala ngeke siluwine icala kodwa bahambanga nalabo babuya ngoba kuyadliwa la kuthina angahleni-ke mana nithi sihlulwe yicala ngoba nikhona la yimuphi ushambo wasebuhleni okwahluka icala
hayi nangithathi kancane yabona into enoShembe loyazi maNazaretha nifunde nolimi lasezulwini Shembe mangasabona into imnyama bese ithi maNazaretha imhlo ubaba mkhulu wayekwazi ukucosha ukudla kunenhlabathi akubusise athi badlanini batabanga nanakudla nje nina uyabona uShembe uyakwazi ukushintsha into ayisuse la bayibheke khona ayibeke la kuthanda khona yena uShembe futhi uyakwazi ukuthi mangabe nilwa noShembe sesihlalweni ningabaphathi bombuso bese ngena koyedwa kunina lo yedwa lwenani silasikho namhlanje salweni icala akuphindanga kwaba khona umsindo kodwa ukuthi kwakungene nina phakathi uJudas kayithi phela wayehamba naye uJesu eseduze kwaJesu ngoba wasengene nina phakathi nibanika amachipu ukuthi abashaye kanjani kanti nibanika amachipu asemhlabeni thina sinamachipu asezulwini Ngiyafisa-ke ukuthi maNazaretha nibuye edukwini ngoba baningi basadukile uyabona kuleli bantu makwaba nomngani afune umngani libantu afuneka umboyino makwathi umngani umuntu uma kwaba khona umngani khona ukukhohlakala khona imihlangano ezokwakhiwa kumnyameni namanje yakhiwa umhlangano nibabili namaNazaretha ngoba phela nike nikhulume kabi ngami bese ke lo benikhuluma ekhona bese fike ngitshela abanye kade belibangikhipha esihlalweni kodwa bakhona lapha phakathi kwenu mina ke ngihamba lesitha indlela ende kusozwana bahlwana ndlela kanti isihlalo sokukhansela yini ngoba la ngishele khona ngihlele ukuthi ngipompoloze ngintshele ukungitshela khona uyabona la ekhaya ugesi la ekhaya uzosixabanisa wohlala kini uyazi wenze njani hambe uthenga uTeddy Bear bese umbeka kini ungawona abantu bakaShembe la bese umthandaza ke uTeddy Bear wena ngoba uShembe akakhiwa uShembe uyazala uShembe manje nina masenzakhela uShembe angazi ukubonakele nisuke emakini nidaba ukusutha niyazi ukuthi kulula kanjani ukulahlwa kukhulu ukuthola lenkolo kodwa ukulahlwa kulula la ekhaya kuthiwa khona ihisopu insipho yokugeza abantu abathathu kungazi kahle kodwa bakhona nokubageza ngayo kufane nje
Kulo umuntu uphamisa amakhansela akubuza ukuchitha thina manje. Ngiyafisa lamazwi ngokukhuluma engathi ngabe labantu ababekhuluma nje bakhona. Khona zongena ezinhlizweni zabo. Manje masila amaNazaretha asizile ngokuhlakanipha. Keba socela ushengo basigeza sithi ibusiso. Ngibonga nomkhosi bakagcwenza. Neyinto zalelizwe. Ila sipha le ndawo. Ehle kangaka. Inazo zonke idingo. Ngibonga nani maNazaretha kulo mhlangano ngathi niyiphathe kahle. Manje hayiphathanga kahle la phezulu kwentaba kuyabonakala. Le mvula ehlala isishaya ngayiphathi kahle. Ayibanga khona le ephefulile kodwa kusala umuntu. Besimgezo. Yonke isukholwa kwenu akona ukuphoqa manje sekuvuma kwenhliziyo. Sengizwa ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu. Ngibona konke kuhamba kahle. Heleza umoya umuhle phakathi kwemakholwa. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu anganipha konke ebenikuzele nenikufisayo. Njoba ke umhlangano uvalwa namhlanje eMaNazaretha. Ngifisa engathi uNkulunkulu angasipha ngamunye isibusiso ukuthi laba abangayakasebenzi mabethandaza bacela uNkulunkulu usikhumbule. Akekho nayedwa ozohamba ngaphethe lutho. Niyazi kodwa amaNazaretha njengoba ushabeni memile la. Uthi uzolishola inhliziyo. Ngamunye ukuthi isekhona yena eduze kwakhe. Ngoba kuyenzeka sabe nawe kade wahlubuka. Inhliziyo yakwazi ukukhipha umuntu esontweni. Nokuhlala bakho futhi yakwazi ukukhipha umuntu esontweni. Hayi esontweni phakathi ezulwini. Ufunde lapho Korinte lesibili 13 verse 5. Wetholele baba.
Ngofunda ke kwabaseKorinte baba uverse 5 bese ufunda uJeremiya 17 verse 9 no 10 shaya ayisheba zihloleni nina nibone ukuba nisesekholweni yini nizivivinye nina kanti anazi yini ukuthi uJesu Kristu ukunina uma kungenjalo ningabokwaliwa kepha ngiyethemba ukuthi ibambe lapho baba zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini nizivivinye nina kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ukunina uma kungenjalo ningabokwaliwa ngabokulahlwa oyibheka wena umuntu usekhona yini umuntu nomuntu akazihlola yena ukuthi usekhona yini ngoba kuyenzeka uhambe neshini ekade lalahlwa nawe uyithu usuphakathi loshini la isonto nafunakala mashini ngoba ubona kanizile esontweni ekwamashini nokuhlakani bakhulu isonto nafunakala funa uhlakaniphi ungabe isilima kodwa uhambe ibanga olikalelo ngoba usugijima kakhulu ugcina nawe usuzenza ushembana sebekhothamela ukujabulisa yena bekhothamela uyani maNazaretha akulahlweni isikhathi sekhona uphinde ufunde uJeremiya 17 verse 9 no 10 shoze bekhuluma ngayo inhliziyo le
Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwako konke. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwako konke. Futhi imbi. Ngubani ongayaziyo na? Mina Jehova ngivivinya izinhliziyo. Ngihlola izinso. Ukuba nginike kube yilowo nalowo njengezindlela zakhe. Ba njengezithelo zezenzo zakhe. Mawenza okubi uzozuza okubi. Mawenza okuhle uzozuza okuhle. Awukwazi ukutshala amazambane uvuna amadumbe. Ungathutha kuleyo ndawo. Ungathi uloyiwe. Nami ngithi Inkosi inibusise nonke nikhona kodwa isibuzo siyamazi ukuthi afasina amathelekeni. Ngolunye usuku kwabamkhulu efudumele. Ushembe uManazaretha akaphikiswa. Basho njalo ushembe abaphambili omkhulu. Bathi thina lezulu nasiphikiswa, masikhuluma lezulu niyabuyiza emhlabeni. Yeba la emhlabeni masikhuluma into nasiphikiswa. Akaze kushintshe lokho namanje ushembe akaphikiswa. Ngolunye usuku babamkhulu efudumele usebuza omunye wabagcotshwa bakhe. Ngiyangizwa ngesibongo ngoba bakhona baleso sibongo. Usebuza ngoba naye lo uthi uphi uSibanibani base bephendula bethi uyagula abanye. Thiwa wayesemkayidini wasebephendula bethi baba uyagula. Wabeke sevuka ke ubabamkhulu eyombheka wafika kuye elele. Wafika lo mgcotshwa okumfundisi wafika kuye elele. Egula. Wabesethi kuye isikhathi sesishayile Sibanibani. Vuma sahambe. Wabuza ke lo mgcotshwa lo omfundisi wathi siyapi. Wathi babamkhulu siyala besebenzela khona. Siba lo mgcotshwa wavuka wahlala phansi ngezinqa. Wathi shambe mina sengiyapi hamba wedwa. Ngizwe nje abantu bethi siyofana khona unyazi bese ngithi bathi abazi ukuthi ukholwa la. Wabe sehamba kwabamkhulu ephindela endlini yakhe esemshiya kanjalo wabalekela isibusiso. Ubeleka wasala kubisa okungemuva kwenzalo yakhe. Uba wavuma wahamba noShembe.
ngabe waba into enkulu ezulwini nasemhlabeni izalo yakhe izoba into enkulu. Wabe neseliphikisa-ke izwi ukuthi asahambe wasemshiya kwabamkhulu. Namhlanje izalo yakho ihlale ifika kumina ithi baba sithi asizobika. Asizobika baba. Konke okwethu akuhambi kahle. Ufunde nayo le ncwadi baba. Deuteronomy Deuteronomy 28. La ekhaya uyasithatha isiqalekiso ungaboni ukuthi isiqalekiso kwani usithathile. Ushembe akaphikiswa. Yabona ushembe manje asahambe. Olandelwa ngoba wazi akiwa khona. Kodwa ushembe mayihamba nawe usuke uyise kuphilile. Wabesethi ubaba mkhulu asabe yathi ndoda cha. Sihle ngezi ngathi shembe mina ngisayindawo sengiyaphila. Wasemshiya ke kanjalo. Ukusho ukuthi waphikisa indlela enhle eyayizohamba nobaba mkhulu. Ahlale esinqeni sikababa mkhulu. Wancamela ukuhlala emhlabeni. Ufundeke baba Deuteronomy 28 verse 15 ya 20. Uyakuthi uma ungalilaleli izwi Uyakuthi uma ungalaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuqaphela likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza zonke lezi zinto ukwenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo uJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza zonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngazo namuhla. Ngakho namuhla zonke lezi ziqalekiso ziyawukwehlela zikufikele. Uyakuqalekiswa ensimini. Uqalekiswa emzini. Uqalekiswe nasensimini. Neqoma lakho liyawuqalekiswa. Uqalekiswe nomkhondo wakho. Uqalekiswa nomkhondo wakho. Uqoba isinkwa. Inzalo yesisu sakho. Nenzalo yesiso sakho iyawuqalekiswa. Nezithelo zomhlabathi wakho nesandla sezinkomo zakho namanzi emvula namazinyane ezimvu zakho azakuqalekiswa ekungeneni kwakho aqalekiswe nasekuphumeni kwakho uJehova uyawukwehlisela isiqalekiso nokuphatheka nokusolwa kwakho konke obeka isandla sakho kuko ukuba ukwenze uze uchithwe ubhubhe ngokushesha ngenxa yezenzo zobubi bakho uJehova ngenxa yobubi bezenzo zakho ongidelele ngazo. Ngenxa yobubi bezenzo zakho odelele ngazo. Uyabona uma uphisa ushembe usukudelela.
uyazemukela ngiqalekiso la ekhaya kumbili nje sibusiso isiqalekiso kwabe kuwena uthatha kuphi manje le iqalekiso ezehlela le wamnomzana abantwana bakhe nezalo yakhe yafika kumina ithi baba sizocela nabaganayo bayabuka emzini abaphelele emzini nabaganwayo umakoti baphindele emakubo abantwana bethu abayithola imisebenzi ngiyabacela ke babamkhulu akezehlise eziqalekiso abathethelele ngoba abazange badikibale kuba amaNazaretha naleso sikhathi basuka bagcina nabantu baseManazaretha abantu bakhona ngiyacela nje uNkulunkulu aphakamisa isandla abathethelele bese beganwa abagane baphelele emzini yabo abantu nemisebenzi bayithole kuwo wonke okuhle kuvuleke kubona la ekhaya ke uShembe usuka beyinyilo uShembe mase bonke uhlanje kakhulu kwakufake etestini akuhlole kunyanga yezulu ngelinye ilanga ukuhlola inhliziyo yomunye umfundisi owayezenza isihlakaniphi semhlanza nabanye abefundisi ukuthi abayobhala umthetho sisekelo waleli bandla uthi kona maseni ubhalile nomuyise nodlula ngubone base ubhala ke sebebuyisa usiyawubheka uyawufunda usiyabuza ukuthi ubani obhale lento sebeyasho befundisa bekhona usibala noma phela kuyenzeka nje babefundisa ukuthi akube khona iqhude phakathi kwenu useyabuza ukuthi ubani obhale lento sebeyasho batshela ukuthi bantu sibani usethi umkhulu lo muntu obhale lento ngeke aphelele la kuleli bandla uyabe isikhathi ahlubuke Shembe ayikhuluma inkohliso manje sewahlubuka wayivulela ibandla namanje sekwani ibandla lakhe wahlubuka wayefakwa etestini akabonanga yena ungahloniphi uze udlule uShembe ohlakaniphe yokuhlala kwakini kodwa wala ekhaya akuhlanganiselo uShembe phela uyiqile lokwazi inkothi emhlanje namanje lapha basekhona abahlaniphile bayilosho ngoba phela umuntu la ekhaya ngahambi nokona kwakhe uhamba bese kushiya mina wona bese ngiyantanda emoyeni ufuna inyama ongangena kuyona uyithole futhi ngoba nilule ekholweni la ekhaya into yinye efanele abantu mawunganelisekile hamba uyophumela ekhaya oshulelo izwana nawe ufuna ezozwana nawe ngeke lento ithi inkulu angayoni uwedwa noma nayibabili bathathu no10
ungayona nohambe uyophumula nje ekhaya uhlale mhlawumbe ushambe uyobuya ikwasha inhliziyo yakho akuvuselele unembeza ubuye usungcono kunalo kade uyikona ngoba lento mawuyona baningi abasayifuna lento wenza udelile yona omunye sabona sengathi usengayiphatha kanti abaningi abantu mnazana bathi kuyofa shembe kuvele shembe kufe shembe kuvele shembe yenza uzame kodwa uzama ngekushembe ngoba nesibongo sakho nje mina ngiwashembe ngoshembe asikho isibongo nginaso abantu sebebonile ukuthi ayikho indlela ephilini ile yena yino manilwa ke nina labantu bazofika kanjani la mina owena ukuvula izandla nibamuwele nokuhloniphana nithobelane ke nina nithandane ikhathi zonke inyeke into ehluphayo la esisontweni ukujwayela ungamjwayeli ushembe umthande kodwa ungamjwayeli okunye okuhluphayo ukuthanda kakhulu imali ngoba ukuthanda kakhulu imali ungayisebenzanga hayi mina ngiyithanda imali maNazaretha ngangisebenzela uBhombela angisebenzela la ngisebenzela umkhulu inyanga ezino bakuthi okwami asingakubangi ke madoda nawe hamba kini uyithande kini imali kodwa ngisho ukuthi ngantshontsha madoda nododa engabanjwa ngoba senibanjiwe sikuyicala into efanele yazi nakodwa ngiyadala manje ngantshontsha imiyeni yabona mangithi ijwaje ungabanjwa ngisho ebhekeni uzwile kodwa uhambe noqhamuke lapho sengiphetha ke bantwana baNkulunkulu ize ningakhohlwa ukuthi mhlawumbe ufika la ekhaya nanizokwenzani ningabe senihamba ke indlela zobumnyama mhlawumbe ufika la ekhaya nanizofuna ukukhanya abale ekhanyeni-ke nithande futhi ukukhanya manje futhi imasila khona abantu abathi imasila sizolanda amandla cha asizolanda amandla sizobhala amagama ethu incwadi yokuphila phezu kwentaba yomhlangano sizocela kubaba mkhulu nomkhulu ilanga nomkhulu unyaka ezilobabuthingo basemukelise ngamunye iyibusiso esofe sebitshala emzini yethu bese besivuselela onembeza balivuselela onembeza basiwashe neyinhliziyo bakhiphe konke kade egcinwe inhliziyo zethu okusaluhle sengigcina-ke bantwana benkulu uma sihlangene lapha sisuke silungisela umphefumulo ukuthi uma sesihamba kuleli zwe uyithole indawo oyizayo ngoba kuyenzeka umphefumulo wakho uma ungawusebenzeli kahle ungayitholi indawo manje solungisela umphefumulo ukuthi uyithole indawo oyizayo ngoba inyama iyabola ifakwe ethuneni umphefumulo uyayifuna indawo yalawo uqhamuke khona uqhamuka koshembe umphefumulo manje masebewuthatha oshembe ungawusebenzelanga kahle ngoba kungowabo
uyahamba kumphefumulo inyama idliwe intuthu idliwe impethu bese umphefumulo uyayidinga indawo ufike wayitholi le koshembe bese uyabuya umphefumulo uze emhlabeni uzokhathaza mawusubuya kumphefumulo uze emhlabeni uthi uspoke awuhambanga kahle endleleni kaShembe uselapha emhlabeni uhlule siyala isabatha nesabatha bangayaleka wena ezulwini usukhululwa kube kanye ukhululwa ngolesitantambama ukuthole ukuphila ngoba ezulwini kuthiwa ihogo icishwa ngo-6 ngolesihlanu sizezolayithwa futhi ngo-6 ngesabatha bese uyabuya kuzana emhlabeni zocela iy'ngane zakho ukuthi zicelele intethelelo kuShembe ngoba la ukhona uyahlupeka ngiyacela-ke eManazareta niyilungiselelele nina nisela emhlabeni uyabona ngelinye ilanga kwakhona omunye umnumzane owayehlupha ubaba ongizalayo wafika ngelanga etholwe ngamacopheshane lapha emzini waseKlini wabeka ubaba sembusisa emnika amafutha abusela amafutha ambusela amanzi wamnika kodwa mhla esevukile semvusile uShembe isitha sokuqala sakhe kwaba uShembe bangale nje ukuqoqa abantu babangani bakhe bahambe bahlasela ubaba nini angena nobonga phakathi eManazareta ubhokisana emaphoyiseni bese umuntu eza yedwa labantu babehlasela ubaba babeza ney'mboko befuna enze into ethandwa yibo uhambe isikhathi waseyahamba lo mnumzane wayemfishaleke lo mnumzane kodwa mesefike echithwa le kwenzayo ubuyile kwezemhlabeni zithi iy'ngane zakhe zizobika ukuthi baba silasobeka nangosibanibani ubaba uyasihlupha uyabuya ebusuku hhayi ebusuku +5 usesefikile lo mnumzane umfishane noma ungangami kanje futhi mhlawumbe ngimude kunaye mina kodwa wayeluleka la endlini kuhayisa ingane abangesika le kalawundi lapho ingane mayiselulekile zayihayisa ingane zaze zenza kumina zazocela baba sicela ukuthi manje ubaba uyahlupha uyabuya ebusuku singayitshela ukuthi ubaba wenu wafika la ethola ngamacopheshane wacela kubaba ukuthi kuphila ubaba wamphilise kodwa isitha sokuqala sibona emhlabeni wabona ubaba lethani imbuzi sicela ubaba ukuthi amthethelele noShembe bamthethelele bayilethe imbuzi wagcina ngalelo langa ukubuya lo wezobhoka